Yebo wena. Awazi ukuthi kwadokotela kusizwa abantu. Umbuzo njani ongibuza wona? Lalela la wena. Kodwa umlomo wakho uthe wena kubani? Lalela. Ezibuhlungu asiphele. Isangoma sisekho emhlabeni. Thula. Uthini kimi? Kwenzeka kanjani lokho? Kwenzekeni? Sitholakala sifile. Sinamanxeba okudutshulwa. Ngiyobona nje. Amaphoyisa aphezulu. Sengibuya khona esangomeni. Awuphuthume. Sitheni sangoma? Eish. Baba. Sangoma sibulewe. Fika gcwala amaphoyisa lapha. Chapu chapu. Bathi sidutshuleni. Bese ngiyambuza ukuthi wenziwa yini ukuthi uthathe labafanyana bakho ubafake ey'ketini zomntanami. Balokhu bebhizi bashintshana ngomntanami. Angeke ngiyivume mina bhuti leyo. Mina ngiyovele ngithi kuye umthetho. Awulalele kahle. Usisi wami ukuthi uthini. Yeah. Uyabona la? Size nenkinga. Inkinga big time. Hayi inkinga encane. Uyabona-ke bhuti. Makoti, abantu basemzini egeyidini abavulele basebantu bakini bangene. Kulungile ma. Kaze baze baziphike. Sanibona basemzini. Niyaphila kodwa. Siyabonga kahle. Sahlaselwa yini kumvuleni? Ngabe konke kuhamba kahle? Umakoti waphathele into yokuphuza kahle. Yenza sure-ke mntanami. Uyangazi isitafu engisiphuzayo. Yenza sure ukuthi ngifuna lokhu uzihahadola. Hhayi lo shukela wena ngifuna inyongo mina. Eyi, madoda, awu naze nangiphumuza amakhathuni. Awu bese ngifile phela. Sengifana nogagasho kwambo lwami. Bhuti. Yabona yaba kamnisi. Hhayi anicushe etshwaleni. Hhayi, nina bokomthetho. Ngize la nobhuti wami sifuna ukuzozwa ukuthi manyalamani lena oyenzayo ukuthi nina ningasitsheli ukuthi nifuna ukuthatha unolunga wethu ukuthi angene lo mfanana wenu lowo mfundisi. Sesihambe sihambe sizwe ey'nkalweni ukuthi nifuna ukwenza leyo nto, nithathe ingane yethu ningazange nize sitshele lutho. Hayi, yabona-ke leyo ifuna ubaba wala ekhaya. Uphi? Eyi, akasheshe lo yeze la. Akezi impela. Ngazitholi sengivukwa isilungulela, yeso. Manyala. Baba, ngiyazi ukuthi kubaluleke kangakanani kuwe ukuthi ngingene ukamnisi. Kodwa baba lo wami wesifazane. Oh, ufuna ukuthi akufuni. Means windoda enjani ehlulwa umuntu wesifazane? Umuntu wesifazane kufanele uhlale phansi naye umbonise ukuthi uyindoda uzokwazi ukumnakekela. Ithambe kabi inhliziyo yomuntu wesifazane ndodana. Ngiyazama baba. Kodwa engiqaphelayo ukuthi okaMnisi inhliziyo yakhe isasele kuBhekumuzi akangithandi baba. Angithi uyakholwa Menzi. Yebo Nyambose ngiyakholwa. Incwadi engcwele ithi madoda thandani amakhosikazi enu. Wena okwakho ukuthi nje umbonisa uthando ukaMnisi umthophe ngethakazelo lezothando. Uzothamba akuthambele ndodana. Ungahlula umuntu wesifazane mani. Mntimande. Ngizofika khona manje ke sithandwa sami. Khululeka ngisendleleni. Shongwe. Nasho, yabona kumele ngithole umsebenzi ukwazi ukuvusa umuzi kababa. Okay. Awubuke le ndoda isebenzi kanjani. Hey, yakhile le ndoda. Hayi, ubaba usendleleni naye usengisendele umchafazo ukuthi uyabuya. Siyabonga. Ayophuza ko mntanami. Awulethe okunye futhi noma ngakaqedeli letha okunye ngithi uthatha isibindi. Afike umthetho sengingangaye. Phuthuma mntanami. Phuthuma. Iyazala indoda. Hey. Ngibona ngathi umdla kakhulu nakuqala. Thunyelwe umthetho. Umsebenzi uzokwenza lokho. Kusasa ngicela wenzele mina. Noma ngabe imali ngayifuna nazo ngizokuthetha. Uyoze ekhaya uzokusiza ngithole umntwana wakho. Ngiyabonga kakhulu. Bye. Ngiyabonga. Awu, bantu basemzini. Savakashelwa nini namhlanje? Senzeni kodwa? Nokulunga, nokulunga. Waza notshwala mntanami, woza, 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 woza. Nyamboza. Manyala. Olomuni lo usuzwa la stradini. Mtshele Khuluma ngani? ukuthi wena Mthethwa ufuna ukuthi mntana wethu lo omuhle nokulunga ukuthi azongena le ngane yakho lo mfundisi. Nina kahle kahle la ekhaya nikhathali lokho niyidikadika ngesinene somntanami. Ufuna amadodana akhe lokhu eshintshashintsha ngenguthi yemntanami. Khuluma. Bomvulele. Uyazi ngiyanihlonipha. Nginihlonipha kakhulu. Nginihlonipha njengoba ngahlonipha isilo samabandla onke uBhejane ephuma esiqiwini. Nakhu ngifuna ukunikhumbuza khona. Umalokazana wala ekhaya la koNyambose asimkweleti ngisho indibilishi yodwa. So ngaleyo ndlela ingakho singazange sanazisa uma sithatha isinqumo njengomndeni ukuthi umakoti kumele makangene. Oh. Mthetho. Angithi wena Mthetho. Wathi uma ungabe ufika lapha ekhaya bamini. Wathi uzofuna umhlobo omuhle. Ha? Manje kuphi ubuhlobo obuhle pho? Mungasitsheli ukuthi kwenzakalani emntaneni wethu. Sesizwa ngomakhelwane ukuthi sekufanele kube njalo. Yibo kanye ubuhlobo obuhle lobu engibenzayo njengoba ngithi umakoti lo kumele makangene umenzi. Oh, kahle kahle wena. Mthetho. Yeyisa. Awusiboni isidingo sokuthi usazise thina. Ya. Mtshele. Bantu basemzini Baba. khona kahle kahle bengizonitshela ngalolu daba. Kodwa bekusafanele ukuthi ngikhulume nomakoti sivumelane. Phela leli siko leli lokungena akulona isiko elibi futhi alimphoqi umuntu uma engafuni ukuthi ahambisane nalo. Yingakho bengisachazela nomakoti ubuhle baleli siko. Ukuze umakoti naye azi ukuthi kufanele angenwe umenzi ukuze ezozala indlalifa yala konyama. Oh. Awuphindele mthetho, wena mthetho ukuthi uzwile khona. Uthi wena indodakazi yethu lenenhle. Sokuphuza utshwala. Izozala indlala efana ekhaya izovundla esiswini sakhe. Umalangwazana lo uwunkosikazi kaBhekumuzi, inkosana yaleli khaya. Indlalifa yaleli gceke izovundla okhalweni lakho nami. Hey, sisi. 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 Awu, kodwa hayi. Kulungile sewona. Ake ningikhulule mina. Sabusa. Hamba hamba. Emsebenzini Sabusa. Hamba. Ungivulele. Qedile, idile mnandi. Nyambosi, Number 1. kukodwa nje engikucelayo. Yebo. Singathukela sithi 1 2 3. And 4 Uze 5. nje. Khululekani ningaqhubeka niphuze makoti bothi uma sebedelile Oh! siyabashayelela ubahambise ekhaya. Zabuya. Manje manje. Phuza kahle. Sengagana mina, sengagana mina. Uyadela umntwana nonina mina sengahlala nomama wonke mama. Sengagana mina, sengagana mina. Mate, Uyadela umntwana nonyana. lo wena ofisa mntana. Shobana. Yini ningifihlele wena nobaba? Akukho esifihlela khona. Shobana. Ngimdala ngamake ngicela ungangenzi isilima. Yonke lento esobala. Ngicela ungitshele iqiniso kwenzakalani lana? Lalela mfana kithi. Mina ngenze kweshiwo baba wakho. Angiyona impimpi yakho. Engizokucela kuwe njengamanje ukuthi ungihloniphe. Uma ufuna mina nawe siqhubeke sihloniphane. Thanda ukuqina le nto manje. Makoti, umzwile ubaba wakho uthe ukhiphela ubaba wakho ibhodlela ngale. Cela uphuthume-ke mqala phakathi utshani. Kulungile. Bantu basemzini ngiyathemba ukuthi nizitholile zonke iy'mpendulo benizifuna ubaba uniphendulile. Awu, mnandi kanjani? Siphendulekile number 1. Hayi into yokudlala. Ngiyayithanda mina le nto. Yabona umkhozi wami. Ha. Awubuke nje. Udawe kanjani uViliphi? Oh, Thethwa. Ah, indoda emadodini la ukhona ndoda. Hayi. Spot on. Yeah. Ewu, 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 ewu. Ah. Awu. Hawu mfethu. Hayi mama. Ah, Joe, Joe. Isivalo. Thela lapha, Yeah, thela lapha. Saxolisa. Andy. Thela phela. Bengicela kunihambise ekhaya ngilena. Singaqeda thela. Asingaqedi Buza, buza. Sathi Ayikho inkinga. Hamba manje mntanami. Thela. Lalela, before sami, eh? Yebo. Sicela nyama ebomvu. Niphinde nisinikeze futhi nenyama enkukhu. Ifuna futhi nalobu tshwala lo. Sesohamba ngapha siphinde siphuzele ekhaya esakhona, eh? Niphinde nisinikeze nesovuka ngakho kusasa sikhiphe isihlamahlama. Bheka, Sengishelo. bheka. Ungakhohlwa ishukela. Ha? Shiye ledlini. Uvukela utshwala uzoshoda ushukela. Bese lezinto ezethu mntana mubi isikhathi Sesitomo babamncane. Khohlwa lana awuna uyabona la. Letha nesithola Banike konke abakufunayo. Papa. Inyama ubathumele khiphele kule mali esitolo. Unikeze Kuyabhoshwa namhlanje. Yabona la. Ethana amanye isiphepha kuyanyiwa. Azophuza utshwala. Unikeze i-anti yakho ama-side 24. Ubaba omncane wakhe i-24. Asangena, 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 asangena. Sangena phakathi, phakathi, phakathi. Please. Boss. Mbelendona. Ngabe usubuya khona noma usazoya khona? Hayi sengibuya khona baba, ngiyamthola umseshi. Uthe uzofika. Uma ubuka uzokwazi ukusiza. Hey baba, ngeke ngithini, kodwa yena uyanconywa kakhulu. Hayi, kulungile ke makunjalo. Baba yazi lapha lo mfana lo umenzi kwaba nemibuzo lapha. Ubuza ukuthi yini le ngaka mina nawe izimfihlelo yona. Uyazi lo mfana angazi noma le nsindiso yakhe emsanganisayo noma vele nje ingqondo yakhe ayisebenzi kahle. Kahle kahle ungena phi endabeni zami? Hey, ngeke ngathi kumkhuza kancane nami Dingiswayo. Ngamtshela ukuthi mfana ungafaki isandla sakhe emlilweni uzosha. Good. Nami ngizomkhalima futhi. Ngibeka. Dingiswayo. Shobani. Sata ngizogeza uma ngihamba Ebukhanyeni akasenzelu thina. Baba omncane. Andi. Sengiyahamba mina Andi nawe baba omncane. Nginetinto letiningi lekumele ngitende uma ngifika le ndlini. Vele nje okuqala ukuthi wena fanele kungene umenzi. Ya, uyabona, Hamba. uyabona uMthethwa uyibeke kahle wagcwala ukuthi yena kasikweleti lutho. Vele Bheka. ushilo. Iqiniso lelo. Uyabona inkomo zakho yize ezivuse lo muzi, ezinye zazo zafa le zifana lezi yalela bhunu ufa ufan ufan fan yena loyo Fanda muthanda. Yeah. Uyabona mntanami, emendweni uyabekezela. Funa ukubamba ukuthi qhu wamazinyo ubambe noma kushisa. Ha! Bekezela mntanami, ha! Amazinyo bo Andi. Mende ubamba noma ushisa phela. Ngisale kahle-ke bo Van Damme. Hamba-ke. Hayi. Sengicela indlela. Hayi Madam. Hayi uhambe kahle. Sathane uzongeza uwaliha. Menzi, usakhumbula ukuthi nguyihlo ngiyakuzala? Awu yebo Nyambosi, ngisakhumbula baba. Manje yini ungiphenye impesho ngale ndlela? Hawu, ubaba wayesengishaya ngezaga ezifihla indaba, angisakuzwa baba ukuthi uthini. Uyazi ndodana kunezinto ozenzayo manje engakhombisa ukuthi uyingane yami ngiyakuzala manje. Awusho. Msuzo muni lo kade ubuza uSipho lapha? He? Mthethwa, Dingiswayo, Nyambose, Magagu Nzibanziba. Folozi emnyama ikithi abawina abawelayo bayiqokelela. Baba, ngidele konke baba ebengikwenza. Ngashiya ngisho umsebenzi wami wamaphupho. Nganikela lapho baba ebengibizela khona. Baba ngiyazi ukuthi ungibuka njengengane ehlongandlebe kanti anginjalo. Nami ngiyazama la baba. Ngizama ukuvala lesikhala esashiwo ubhenguze enhliziyweni yakho. Hayi ngiyakuzwa ndodana. Kodwa-ke izinto uma uzenza kufanele uzenze ngenhlonipho. Ungihloniphe ndodana. Umhloniphe futhi noSipho uMakhubu. Uyambona uMakhubu uyibonela company imile nje kungenxa yakhe ndodana. Ngiyezwa Dingiswayo. Hayi kulungile-ke ungahamba uyoqhubeka nomsebenzi. Injani yona le ndoda engithe ikubonisa umsebenzi? Iyakhona kodwa? Hayi, iyazama yona baba, izama impela. Hayi, asibonge. Ungakhululeka-ke mntana. Dingiswayo. Futhi wangenjenje kulo mhlaba ngibulawa sihlobo sami sesingihambela edinyangeni singivumela ngeticipho maye kuthi uyaluma uyaphuphutha utenda longitsandzako akande wotselala lulaza sikwengula uye Awuthumela amasotsha wezulu Nkosi, thumela Samsoni athongilwela Nkosi yami ngemhlathi wembongola uye Baba Abraham ngawuthumela Lazarus enyumnowa emanzini Shimdi Entertainment sivela la kwavela khona izazi.